Ngenibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Le show le sithi i-Love Back. So ubhuti wami ngibhalelile-ke ngesimanga sokuthi usafisa ukubuyelana no-person akade ethandana naye ngesizathu sokuthi usamthanda. So asike simuzwe-ke ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona? Yebo Ntonisisi. Ngiyaphila kunjani? Siyaphila. Ubani isibongo bhuti? Sibongo kaMcambi. Mcambi? Yeah. Ababani baMcambi? Mathaba. Mathaba? Yeah. Oh, okay. Ubuya kuphi ngokuhlala? Hayi ekhaya kuseMtuba masisi. Mtuba. Mtuba Okay. Benjani impilo yakho sakhona? Abe kuyimpilo nje mfowethu icishe ifane nayo wonke umuntu kodwa ke phela iba khona lezo ngqinamba lezo yabohlangana nazo mawukhula ezikwenza ukuthi uhluke kwabanye abantu yabo. Kodwa nje icishe ifane nayo wonke umuntu mfowethu. Ekhaya nizalwa nibaningi nabantwana noma uwedwa? Sibaningi kodwa hayi kakhulu ngoba dlulile eshumini. Oh, adlulile eshumini. Kodwa nidlulile kwisihlanu. Isihlanu ayidlulile isihlanu kakhulu. Okay, babe busisiwe abazali ingane ingaka. Yabathanda mina abantu abaningi kuyikona ukuthi indlela abatholakala ngayo mhlawumbe kube bakhiwe esihlahleni ngabe mhlawumbe nginabo baningi kodwa ke ubuhlungu edlula kubona ngeze not make sure. Yeah, kuba nzima. So ngicela ungichazele ke ngoperson wakho ukuthi niyahlangana kuphi and kwakuyinini futhi nahlangana kanjani? Okay. Umuntu wami mina mfowethu usahlangana naye ngangifika la eThekwini yabo ngo-2020. Okay. Mangihlangana naye ngifika la eThekwini ngi-security ke mina. Okay. So ngesikhathi ngi-security ngahlangana naye wayeze emsebenzini yena. Uhamba ngale moto e-delivery yabo. Okay. So mayifika emsebenzini ngimchazele ngimbekele idaba lami usisi understand ngithathe nenamba cha ngiyibike ke sigcine sitholana. Okay. So sithandane kuthe ngo-2022. Ngo-2022 na iqale lapha inkinga ngoba ila ngiqale khona ngathandana nomunye usisi wayeshadile. Oh. Wayeshade ne-owner yabo. So mayishade ne-owner owner lamatekisi. Oh, okay. So kanti manje andilosisi lo wayicushiwe yabo. So ngathola lelo sifo ke lapho iLUMBO. Uyalazi iLUMBO? Ngizwe basho. Ngathola lapho kuthiwa umphambili wagcina ungasavuki yabo. So nomuntu wami ke bese ngingasabe mnandi nawe yazi ukuthi ukuthi umuntu wakho kamereni engasayi kuba nzima kanjalo. So ine relationship nje yashintsha nje. Wagcina wathola ke sagcina sihlukane engifisa ukuthi ngibuye ngomchazela ukuthi kwenzakalani. Imake ngicela ungichazele angikwahluleli angikho endaweni noma esikhundleni somuntu okufanele akwahlulele cha ungangithathi kanjalo but nje ngifuna ukucheck ukuthi yini eyadala ukuthi uzuyigcina usembedeni nonkosikazi womuntu ekubeni siyazi thina amaZulu ukuthi umkamuntu akathintwa. So wena isibindi esingaka usithathe kuphi noma mhlambe usisi ubengayigqoka iringi noma mhlambe bowungazi mhlambe wakufihlela ukuthi ushadile nafika kanjani ekuthenini uzukhululeke kanye naye? Khona lento abayisho mabe sitshontsha bethi ntshontsha kodwa ungabanjwa. Okay. Yabo. So ngazama ukutshontsha ke angibanjwa ngikubanjwa kodwa kwagcina konakale kanje. Okay. Ngabe wawazi ukuthi wayeshadile noma wakufihlela? Ngoba ngitshene nje ukuthi kuthiwa nje kodwa ungabanjwa ngangazi ukuthi wayeshadile wamuntu. Yo. Yini ubemuhle kakhulu? Hayi bemuhle kakhulu yena ubeme kahle. Okay. Emuhle. Kodwa angiboni ukuthi le ndaba ingagcina ifile kumama le ngoba phela angifuni ukuthi agcine kuzwile lokho ukuthi ngigcine ngincoma abanye abantu vele futhi esagcina sicabanela indaba yabo yabona. Mhlawumbe ngabe yini kwenza ukuthi uzuyithole usubonana nomunye umuntu noma ushela omunye umuntu ngabe bewungekho happy ngobudlelwane benu wena nomuntu wakho noma ubulisa nje bavuka bama ngeenyawo kwakuthiwa wawu happy? Ngingasho njalo mfowethu because hayi mama ubengiphethe kahle mfowethu ingakho ngidinga ukumbuyisa. Ubengiphethe kahle mfowethu ngasuka kubulisa uyabazi ukubulisa so ngagcina kwenzeka into errong kanje. Okay. Mhlawumbe ngabe iziphi izinto ezinhle ozikhumbulayo enenzelana zona kusekuhle kubudlelwane benu? Umama mfowethu ubengitakule ngisenkingeni ngempela. Financially? Yeah, ngendaba zemali. Okay. Uma kuumuntu okuthandayo uyakutakula entweni ekanjalo. And ubengakubaliseli? Ubengangibaliseli mfowethu ngalutho bekuwumuntu oright mfowethu. Yabo. So ngiyafisa ukuthi ngicine ngithola ithuba ukuthi
ngikhulume naye ngibekele udaba lami ukuthi isekhona le yanto. Mhlambe usewalapheka kulokhu owakuthola kumshadikazi noma awukakalapheki? Hayi sengalapheka kulokho ngihamba Sekwadlula. sekwadlula. Okay. Ingakho ngidinga ukuthi abuye. And yena wagcina ungalaphekanga. Wangigcina. Akazi ukuthi usu right. Hayi akazi ukuthi sengiright njengami. Okay. Mhlambe ke mawubhekile ngesingawe, usengakwazi ukuphinda kunikeza ithuba, kuphinda kunikeza uthando futhi noma mhlambe yena usedlulile kwalapho, mhlambe futhi ungenze ukuthi sethole nomunye umuntu omusha asenayo empilweni yakhe. Ngeke ngazi lapho mntakamama ngoba awumazi ukuthi umuntu ucabanga nini kodwa njengendoda nami ngizobeka ngendlela engibeka ngayo umchazele ukuthi kukanjani ngakumina bengifisa ukuthi izinto zibe kanjani. Mhlawumbe uke wamlandela ngama calls umbheka nje ukuthi mhlawumbe ngase akuzwele yini. Umuntu onolaka yena yabo. So kuma calls ngokukhuluma naye uvela buya kubhekisele kanti ngiyazazi ukuthi ngaba wrong yabo. So ingakho ngidinga ukuthi kube nomuntu umuntu ozongisiza yabo. Mhlawumbe mase sibuyele emuva la into eyanenza ukuthi today inhloko nesixhanti iyahlukana. Ngifuna ukwazi ukuthi iyini kahle kahle nahlukaniswa yini kwenzakalani. All right. Kunzinyana khona lokho kodwa ngizokubekela mfowethu ngoba ngiyalidinga usizo. Yes. Umama ubefika endlini singenzi lutho nje. Lokho ngaqala ukuba nalenkinga leyo yabo. So umama befika endlini kungenziwa lutho. Ngimchazela inkinga nami ngishonele nale. Aphela kamaplan. Hamba phela yabo. So ngagcina nami naye wagcina uvuka ke phela usawoti usuphezulu yabo. Ubumbizelana ubuwazi ukuthi aseyinkingeni waye ungaqala uzilaphe noma mhlawumbe ubeyifikela yena. Kube isikhathi eside lento ikhona kumina yabo. Oh okay. Kanti manje and ngendlela besijwayele ukuthi sibonane ngayo naye yabo. So mase ishintsha lezo ndlela uzongibuza ukuthi kwenziwa yini ukuthi sishintshe le ndlela besibonana ngazo yabo. Ngesinye isikhathi bengibuya ngimtshela ukuthi ngikhathele kakhulu yabo. Sinye isikhathi ngimchaza ukuthi ngiyagula yabo ngoba ngisecurity phela kuyamiwa lapha yabo. Yes. Yo. Asike samxhumana naye ke samthola and akasinikanga inkinga etheni ufikile futhi la njengokupromise kwakhe ukuthi uzofika. Kuyikona ukuthi akazi ukuthi ubizwe uba kwishow. So ngabe usukulungela ukuthi umbone ukhulumisane naye ubuso nobuso ngingamlanda. Hayi anginankinga msakazo ngamlanda ngoba impela ngiyafisa ukuthi ngimbekele ukuthi mhlambe uzokuthatha kanjani yena sobona ngayo ukuthi uthanya kodwa wengafika nje ngimbekele ukuthi kukanjani ngaphakathi mina kwenzakalani uyabona. Ake ngimlanda. Alright ngiyabonga kakhulu. Cela silandela yena. Alright, siphinde sinamukele ababukeli lapha emakhaya kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. Nangoku sesimcelile ukuthi asondele kanene ukuze ubhuti afise ukukhulumisana naye azokhona ukukhulumisana naye ubuso nobuso amchazele yonke into njengoba efisa ukuthi azobuyelana naye. Sobona sisiyakwamukela uyaphila? Ngiyaphila. Namabala umhle naye. Oh uthobile wena. Dlamini sibalikhulu. Alright, so ubhuti uyamazi? Ngiyamazi. Yajabula ukumbona? Ngiyajabula ukumbona even kusikhathi eside ngibona. Yo, ngiyangijabulisa ukuthi uyajabula ukumbona. Ngibuyele ithemba noma ngingazi ukuthi kuzohamba kanjani but ngiyangibuyela ithemba. So nihlangane kuphi? Mase nje ungilandise ngohlangana kwenu. Ngathi nobhuti sihlangana emsebenzini ebengusebenza because mina bengideliver yena security lapho besebenza khona sahlangana kanjalo. Okay. And imhlangano ucela lezi eziwu10 wamnikeza. Yeah, ngamnika ngoba ngabona ukuthi umuntu right. Okay. And mase umnikezile uthini ke efonini uxoxa uthini isithini stress sakhe? Walibeka nje udaba lwakhe ngal-understand nami sahambisana kusho ukuthi izinto zasizagcina zahlangana. Okay, baqala ubudlelwano. Yeah, baqala ubudlelwano. Mhlawumbe ngabe iziphi izinto ezinhle oyikhumbulayo akwenze lezo nto? Kuningi engakusho nje ngathi ubeyile ndoda wonke umuntu ofisa ukuba nayo empilweni. Okay. Kuzona zonke nje izinto umuntu onomoya ophansi uyamazisa umunye umuntu uyamazi umuntu wesifazane uyazazi idingo zomuntu wesifazane konke nje so bekubhekelela kahle kahle. Yeah, ubekubhekelela. Okay, so le show le oze kuyona igama layo iLove Back. Ngine show mina ukuthi njengoba nila njengamanje njengoba engibhalelile ufisa ukubuyelana nawo okusho ukuthi shuthi ngahlukana noma nehlukene angazi ukuthi kunesikhathi singanani. So ngicela ungilandise ngokuhlukana kwenu ukuthi kwafika nafika kanjani kuthini niyahlukana ekubeni kanti uthando into enhle kangani.
Ya, uthanda into enhle kubantu abayihloniphayo. Kodwa ubhuti kwafika esikhathini la ekuthenini akasalihloniphi uthando lwethu. Kwenzakalani? Ubhuti ngamthola ukuthi uthandana nomuntu omdala kunaye. Okay. And uma ngimvakashele ngaso sonke isikhathi ubengasangenzi lutho nje. Uma ngimvakashele nje ngangenzi lutho, ngagcina sengitholile ukuthi ubhuti uneLUMBO. Uma ngithola ukuthi uneLUMBO, ngifonelwa umuntu wakhe lo omdala ke lesi sigogwana sakhe ube business sonke lesi sikhathi. Okay. Wangitshela sonke istory ukuthi ubhuti uneLUMBO, walala naye and lo muntu obelala naye ushadile. Ngase ngadecide ukuthi ke ngiyaphuma kule relationship ngoba yena akazazi ukuthi ufunani. Uze ngiyobona ngaye uma sekuthi useyafuna ukubona ukuthi impilo yakhe izoqhubeka kanjani. Mhlawumbe wafila kanjani ukumbona usikanta awuwedwa enhlizweni yakhe? Ngaphoxeka ngifuna uqamba amanga ngoba kukho olwalisolisa. Ayikho into ayingayenzi, ayikho into ayingangenza ngisole ukuthi ngaba khona omunye umuntu wesifazane empilweni yethu. Ngaphatheka kabi kabuhlungu sengithola ukuthi noma ekhona wesifazane kodwa uwomdala ushadile. Mhlambe njengoba ebekuthathisa okwasisi wakhe mawufika endlini yakhe ningenzi lutho. Kuke kwakuthatha isikhathi singakanani ukuthi unotice ukuthi ngathi khona inkinga la. Kuyikona uthi angitshelwe ngayo. Angifuna uqamba amanga kusaqala angibanga nayo inkinga ngoba ngiyamazi ukuthi umuntu oyisecurity. Uyama isikhathi eside nje uyakhathala. So bengi-understand leyo nto ukuthi uthi uyakhathala okay umusa kulonke vele. Ngangim-understand njengomuntu wami kodwa engiveni kwesikhathi inyanga ihamba ngiyabona ukuthi kunento errong ngaye. Besibonana nje njalo emva kwamasonto amabili sisibonana kodwa nje emveni kokube nalento le besingasabonani isidalo. Unoma ngifikile angangenzi lutho ekhale ngokukhathala ahambe emsebenzini izinto kanjalo sigcine singasabonana. Ngaqala lapho ukusola. So njengoba ula ucela ukuthi akhulumisane nawe ubuso nobuso ingakho sikulandile. So ngiyacela nje ukumupha ithuba isikhathi nesineke sakho ke umlaleli usikahle kahle ufuna ukuthini kuwena njengoba ula. Awunankinga ngisho? Hayi anginankinga. Bengicela ukukhulumisana naye. Ngiyabonga Kunjani? Ngoba ngibhayele nje la ekhaya kwa-Black Life ngithi mina cela bengisize ukuthi ngikhona ukubuyisa ubambo lami nami yabona. Ngifisa ukuthi ubuye kumina ngisakuthanda le nto eyikhona kumina ngabo isekhona namanje ngiyakudinga empilweni yami yabo. Kwenzeka kusemhlabeni ke izinto ziyenzeka. So bengifisa ukuthi ke sikudlulisa konke. Ngixolise futhi kakhulu ngokwenzeka. Ngiyafisa ukuthi ugcine ubuyile empilweni yami. Ngifisa ukuthi ube makhodo wami. Yini eyikhona enhlizweni yakho ngami? Njengoba ngisho nje ukuthi lolu thando lalukhona namanje kusapho. Ngiyalwazi uthando. Ngiyalazi mama uthando. Yilona lilo nginikeza lona. Inhliziyo yakhe yazi mama ukuthi mina kukhona bengikwenza okuhle kodwa ngalokho kodwa engikwenzile okubi sekuzona zonke izinto engikwenzela zona. So bengifisa ukuthi sikhohle ukudlula manje. Ngesikhathi ukwenza ubuyicabangela i-relationship yami nawe noma nje ubukwenza ngoba ukuyicabangela wena wedwa. Kwalesa sikhathi ungathi nje bengicabangela mina ngedwa mama. Njengokuthi inhliziyo ezobuhlungu yakho kuphela yamayibuzo sidalo. Anginjalo. Lexoshwa libhekile mntana. So ngifisa ukuthi sikhulume ngalento. Angizile ukuzolwa nawe kodwa ngicela ukuthi ubuye kumina. Sekhona usando lapho. Uxoshwe yini lapho ubukhona before? Akukho lapho bengikhona mina. Akukho lapho bengikhona. Lokho yakwenzeka kwadlula. Nale inkinga futhi obungibona nginazo. Ngilungisile zonke. So ngifisa ukuthi ubuye uzamina. Sizoba neshow engakanani ukuthi inkinga obunazo usulungisile? Ngazi mangangiyenza ithuba mhlambe. Noma masixoxa. Mhlambe ngaba nami ithemba eseyikhulumela yena. Uyamkhola? Ngiyafuna ukumkholwa kodwa anginasiqiniseko ukuthi ngizokwazi kanjani ukuthi inkinga lebhekene nayo njengamanje ayisabhekene nayo. Usamthanda kodwa? Ukumthanda ngasho ukuthi ngisamthanda kodwa angikwazi ukubuyelana naye ngingenaso isiqiniseko sokuthi akasenayo into engamshela yona. Akekho wena omunye umuntu obusunayo empilweni yakho ehambile yena? Hayi akekho emveni kokuba ngihlukene naye ngingadecide nje ukuthi ngifuna ngithatha umhlaba wasihlalela nje. So into oyifunayo isiqinisekiso sokuthi mangabe ecela uthando back uzoba happy na? Yeah.
So singakhona ukunikeza ithuba phela sinayo indlela esinganikeza ngayo ithuba kwenye indawo kodwa hhayi la e-studio. Mangase ukuthi uyazivumela ngempela singakhona ukunikeza ithuba mhlambe ime-shooting nihambe uyobona ubufakazi bokuthi use-right ngempela yini. Hhayi uma nginankinga nami nginankinga. Unayo inkinga nalokho? Hhayi impela ngilibonga kakhulu lelo thuba msakazi. Awunayo inkinga? Hhayi lutho impela manganikeza nje ithuba. Babuke lapha emakhaya engazi ukuthi umama uyafisa ukuba nesiqiniseko sokuthi ubhuti akanayo ngempela yini inkinga. Angazi noma ningasinikeza yini isikhathi nje esincanyana noma ngingazi ukuthi sizoba singakanani kodwa-ke sizobuya kungesikhathi esingakanani ukuze sizoba nesiqiniseko sokuthi njengoba ecela uthando futhi ngabe uselaphekile yini kokade kumhlupha. Cela nisimele kancane tu. Ekugcineni wawusufasa uzipho. Ayi ngicela ukuphinde kunamukele babukele lapha emakhaya sebeze babuya angazi singakanani isikhathi sengisihleli nje la ngingedwa negadi lami ligade mina kuphela kodwa-ke sesibonga ukuthi ekugcineni baze babuya angazi noma awaseliphelile yini kodwa ngiyacabanga ukuthi bese liphelile njengamanje. So sizoke sibheke-ke ukuthi ekuhambeni kwabo ngabe i-feedback izothini ngoba siside isikhathi asebesihambile. So ngabe kuhambe kanjani? Engakusho nje uhambe kahle kakhulu. Okay, so uselaphekile? Ngiyakuqinisekisa ukuthi uselaphekile, use-right. Okay, ujabulile? Ngijabulile. Kubhalwe ebusweni ukusilalela u-right. So uzizwa kanjani-ke kulesi sikhathi umbona ukuthi hhayi usebuyele esimeni sakhe? Emntwini ebengimazi eyena nasendodeni nje obeyiyona ngingasho ukuthi ngakujabulela ukuba uphinde ngibe sebudlelwaneni nomuntu onjengaye nomuntu owuyena ngoba uyazazi kahle kahle ukuthi ufunani. Uyilento vele engangivele ngiyifuna engakafiki-ke lezo ingqinamba zothando. Vele uthando-ke akuhlezi kukuhle. Khona lawo malanga ubonayo ukuthi ngcono ukuthi angingenanga nje kwangena kulobu budlelwane kodwa kwesinye isikhathi uphinde ujabule. So ngiyajabula kakhulu mekuwukuthi uyambona usithola isiqiniseko sokuthi use-right. So ucu liyaphinde liyahlangana futhi. Liyahlangana. Uzimisele ngokuphinde ube naye futhi. Ngimisele kakhulu. Okay. Ake ngazi ukuthi khomba ukuthi siyawina. So ekuwineni kwethu ngiyacela bandla umuphe isiqiniseko sokuthi angeke saphinde abhekane nenkinga abhekane nayo njengoba kade nisenkingeni futhi. Hhayi mama ngiyathembisa mina ukuthi impela lokhuyana kwaba yiphutha and njengamanje angiyimisele ukuthi iphutha liphinde libuye futhi kabili yabona. So ngiyathembisa ukuthi uzophatha kahle impilo yakho yonke. Wena magoda wethu. Qanda. Hayi phambi kwami. Hayi phambi kwami. Ngazi ngajabula bakithi kunini ngiluza kodwa-ke kulokhu kubuye ngazi ukuthi ucu lusahlangana futhi mbukele bekhaya angazi kuningi kuyenzeka maybe ukuthi nawe usafisa ukubuyelana nophesini othi usamthanda othi usasenhlizweni yakho ungangibhalela kuleyo email address elapho escreenini. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyanithanda kakhulu. Bye.